Amen.
lento labayishumayelayo kufanele ngabe bayishumayela. Then bona base beshumayela uJesu ukuthi alikho elinye igama esinikiwe ukuba singasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Abanye bathi kukhona okusindisayo kodwa lithi izwi elifundayo alikho elinye igama. Noma kungathiwa khona ezinye indlela engasindisa umuntu kodwa alikho elinye igama ngaphandle kwegama likaJesu. Lokufunda lapha kwabaseFilipi 2 sicela ukufunda kwabaseFilipi lesibili. No Satane verse number 9. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu kwamagama onke ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kaNkulunkulu uyise. Haleluya. Amen. Izwi selishilo nje ukuthi wonke amadolo ayoguqa. Ningakavuma namhlanje ukuthi uJesu uyinkosi, kodwa ukubona lesikhathi lesi enizovuma ngaso ukuthi uJesu uyinkosi. Ibi namadimoni ayaguqa ngokuthi uJesu uyinkosi. Ngoba uJesu before akhupukele ezulwini wehla eyolanda ikhiye zayigesi khona esokweni. Kodwa awambonanga amadimoni, kodwa yena wangena wathatha ikhiye wasekhuphukele ezulwini. Haleluya. Siyambonga uJesu ngoba lize lithi izwi besikale sikude naye ngenxa yephambeko zethu, kodwa ngaye sasondezwa. Haleluya wazalwane. Haleluya. Amen. Impela uJesu uyinkosi nomsindisi. Akekho njengaye. Akekho ongafaniswa naye. Futhi akekho olinganiswa naye. Bebekhona abantu boNkulunkulu abakhonzwayo, kodwa yena ungu-Alpha, ungu-Omega, elithi izwi lenkosi konke kwavela ngaye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Oh,
ilethe nezwi lakhe lokuphathiswe lona. Haleluya.